Sibingelela ingane zakwethu sithembe wonke umuntu uyaphila. Siyabonga uphinde sibonane noma siphinde sihlangane ngalomzuzu nalesi sikhathi. Ukhuluma nani la umahamba ehlala ngihleli la ngihleli khona. Wengane zakwethu emhlabeni nansi into esiyiphilelayo emhlabeni. Nansi into esiyiphilelayo. Nansi ngoba ibona iphuma la kulomshini lo bayifaka thina siyidinga la. Sithathe nansi intokazi yakithi ethe ayibe insundu ngokwebala nansi iziyamisa usikisi lento engane zakwethu isho ukuthi mawuphethe ngoba inhle le ntombi le ya asibiyeke kodwa ubuhle bayo ngoba ibona iphakamisa usikisi nje la kwenziwa ukuthi iphethe imali wengane zakwethu nansi into ephilile emhlabeni nansi isihloko ke sokhuluma ngaso namhlanje sithi emhlabeni siphilela imali siphilela imali emhlabeni isona sihloko sobe sikhuluma ngaso namhlanje namhlanje umhla ka-16 March 2025 cishe isikhathi u4:30 ekseni ngithe mangilele okay mina ngiyayithanda imali angifuni uqamba amanga shame ngoba emhlabeni siphilela yona lokho ufuna kube clear uyabona abafowethu bagcwele emajele imost yabo nansi into enza ukuthi baze bejele thothi bebeyokhomba abanye basala enkundleni okay khona basemajele khona basemathuneni ngoba bebefuna imali uyezwa loo nto leyo abanye ade bethi bawugxekeza emzini abantu bagencwa abantu bathi bawugxekeza emzini yabantu badutshulwa bafa abanye bahamba amacala namhlanje angithi yabona umuntu made ezokugxekezela uyithenga isetshenzelwa kanzima ke lento kanzima thina ake ngisho kanje thina abantu abamnyama sisebenzela kanzima lento ngoba safundiswa lomsangano ukuthi you must work hard ukuze uphumelele emhlabeni you must work hard eze umuntu azaphike ethi ngisebenze kanzima ukuze ngibe nemali mina ukuze ngibe nemali ngisebenze kanzima lalani la wengane zakwethu yabona into ukusebenza kanzima umsangana lonto leyo we don't need to work hard yazi funa senjani we need to work smart we are house of radical intellectuals ngifuna ubuka la abelungu bafika basenza igqila angithi yazo ingakho kwesinye isikhathi sibe sinikhulumela ihistory sihlaziya amaculo sikhuluma into eziningi ngoba nansi into esilwa nayo nina abantu abamnyama nisemumva ngokomqondo hayi ngoba mhlambe kuyindalo yenu ukuthi nibe semuva ngokomqondo abelungu naxhashazwa kakhulu abelungu banichaphaza physically and psychologically so niyabadinga abantu abama I would say scholars historians sociologists abafana nathi nje kanje as house of radical intellectuals mawuqala ukungena nathi you subscribe to this channel you share the video and you must make sure ukuthi you hit the like button ngoba yonke lento esikhuluma ngayo ngisho ngahamba ye ku-entertainment namhlanje ngidlala i-Sundowns ne-Pirates bazobe begcwele abantu laphana bebe happy mhlawumbe izowina i-Sundowns ngoba ijwayele ukuwina sekuphelile ke ngathi sekufuna uvuka uyofukuzela ezinye izizwe noma uyoba isigqila noma uyoba isidwedwe mhlawumbe ube isihlama sezinye izizwe ukuzithola lento le thina sizokutshela ukuthi ukuze ube nalento le ngaphandle kokuthwala lento ukuthi nakuthiwa talent ayinamngozi ngaphandle kokuthwala ngaphandle ukuthi mawuyintokazi enhle njengalentombi le inhle phela lentombi engane zakwethu nomuntu odakhi ke nje muhle shema ngifuna uqamba amanga ngiphathi khona mina amazinyo amhlophe kanje ave muhle ingakho saba no bold and beautiful ngoba into ukuze ube yinhle engathi ukuba dakhanyana bese bayinhleke that's why saba no bold and beautiful ingakho sifake lentokazi le ethe ayibe insundu engithi kuthiwa ngesizulu sithi intombi mayinje indoni yamanzi angithi uyabona moyo intokazi zinhle ke intokazi la zabantu abamnyama eAfrika
ingane zakithi ingane zakwethu sezagqoka igqebhezana ziveza amathanga zamahle ahalelekayo zayibenuza la ko TikTok bese kusondela labo bhuti abaphethe lento yengane zakwethu yamaphepha la mina ngiyibuka njalo lento amaphepha lawo thino kwethu ukuthi sihlangane njengeyinyosi njengoba asho uBhombela isitimela samampondwe indlamhlathi kaMayekisa yathi abayilandelayo mababe munye njengebumba lika cement uyabona abantu mabehlangene kulula ukuthi babe nalento buka amaSulumane ahlangene kanjani ngingakulufici ngeke nje uzwe ingane ngakuyibona ingane yeSulumane angisho lamaSulumane abantu angisho lamaSulumane abantu mina ngisho ama-Arabs white skin Arabs white skin Muslims ngoba there is a difference lento ifana na lento ukuthi ngoba sisonto uJesu kanje umlungu nje uyazi ukuthi there is a difference ungaba umlungu engaba umKristu umuntu omnyama engaba umKristu but there is a difference kuno line ohlukanisayo phakathi mangikhuluma ngama-Muslim ngikhuluma ngalawa angathi amandiya kodwa ke kahle kahle ama-Arabs angeke nje wafice ehlupheka ngoba acabanga collectively as a group ukuthi engayenza kanjani imali anganoma nayizwa lento engiyishoyo so nami ingakho nathi la kule channel isikhuluma isiZulu ngoba sifuna abantu abamnyama bacabange ngendlela esmart man lo msangano ukuthi you must work hard that's rubbish you need to work smart and we are going to teach you how buka la siqalela senziwe igqila ukuze singali basixesha nansi into ebambezela umqondo wengane zakwethu ngiyazi ukuthi abantu abaningi abasabhajwe kulento bazocasuka yabo lezi incwadi ekuthiwa ama-holy yilezi ama-holy books yabo i-holy bible le i-holy Quran iTorah le let me tell you iBhayibheli ifike nama-Europeans ama-Europeans wona enza umuntu omnyama isigqila take it or leave it maningazi anobuzo kabadala noma ni subscribe kule channel ngoba siyakhuluma ngehistory isizathu esenza ukuthi sikhulume ngehistory ukuthi ekugcineni kunephuphu esothi eyizothi sigxeke izinkolo zayo zithi le channel wrong ngoba igxeke izinkolo zomuntu omnyama ayikho inkolo umuntu omnyama engane zakwethu ebhala kule bhuku le bhuku iHoly Bible ifike nama-Europeans our slave masters ibona abantu abenza umuntu omnyama isigqila kodwa bazonifundisa ukuthi khalelani ubugqila obabenziwa uFaro kumaJuda nina abantu abamnyama ngoba nizinja nizinto zokugqilazwa ningayikhaleli nina angithi ngizwa ngithini yes bese uza kule iQuran le iQuran nama-Muslim lawo nina abantu abamnyama angazi abantu abamnyama ingakho shakwe benifaka isagila njengoba nibe stupid ngenye indlela man ama-Arabs banomlando mude benza abantu abamnyama igqila siyisho lento lokuthi go to North Africa North Africa those are not Africans Libya Morocco Tunisia Algeria Egypt ama-Arabs lawana ngisho ngaya ko Mauritania ama-Arabs uye ko Somalia eSomalia konke nakoTopia lapha nokwabantu abamnyama bareyishwa base bexuba laba bantu ingakho mawuthi ababuka abantu bako Eritrea Somalia Ethiopia everywhere uthola ukuthi noma beyabantu abamnyama kodwa baxubile ekhanda ngoba ngesikhathi efika ama-Arabs afika nawe enze njani arape abantu abamnyama and lonto iyenzeka ko North Sudan eNorth Sudan kuhlala ama-Arabs eSouth Sudan kuhlala abantu abamnyama baxhashazwa abantu bakithi abamnyama nabo laba abazenza ama-Muslim beyabantu abamnyama le ko Darfur Eastern Sudan kugijinywa ubusuku nemini ayikhulunywa leyo nto ngoba nina abantu abamnyama nizinja ninto zokuxhashazwa nifunzwa lezi zinto ezenzeka lapha kwaIsrael between ama-Palestine nelokhunjana namaJuda kodwa into eyenzeka la eAfrica khohlwaniyo nina ngoba vele nizinja ninto zokubulawa and akekho umuntu ohlala nana nifundise ukuthi beyingane zakwethu ake ninaki into zenu njengoHebe uHebe mondize emoyeni unaka indaba yawo ikati malihamba phansi linaka indaba yalo nana ke ninaka into zethu bayafa abantu abamnyama lapha koSudan ayikhulunywa leyo nto leyo bayafa abantu abamnyama bakithi eCongo ayikhulunywa leyo nto leyo sifunzwa ngalezi zinto free Palestine free Palestine for how long abantu baseCongo befa befisa kwezinja for how long abantu abamnyama bakithi base Haiti kunezwe kuthiwa iHaiti HAITI Haiti
bayafa abantu abamnyama ivezwa le nto leyo Stalo soke sinivezele ngelinye ilanga ukuthi kwenzakalani eHaiti anivezelwa le nto leyo nala eSouth Africa la siphila khona abantu kuze bebe nemali bathengisa amawunga bathengisa amanyawope wonke most ama foreigner lana atrade idakamizwa kubulawa abantu bakithi abamnyama ziyafa ingane zakithi sibiza ngamaphara kodwa inakiwe le nto le why ngoba siyizinja kufuna sihlupheke iyona into esizoyikhuza kule channel as House of Radical Intellectuals kulokuthiwa sinaka indaba zakwaJuda kuyabheda ngapha siyafa isizwe sakaZulu siyaqhubeka siyaphambili akunakiwe silibele ukudansa hayi ngoba sihlanya la emakhanda ethu ngoba sivulele ichannel nanga lendlela esikhuluma ngayo siyazi ukuthi abantu bagcwele idemocracy and idemocracy yenza umuntu abe isihlama la engqondweni mawumtshela iqiniso washesha chachazele athi yena une freedom ifreedom ubhekephi ungenayo lento because this is freedom and into esicikayo osisi bethu bahle man bahle baxhashazwa ama-foreign manje ama-foreign asafike enza imali phe kwethu abhiza zala isosisi bethu thina silebele ukudansa nokubhajwa kulezi inganekwane lezi ezafika nabantu ababezogxela izizwe lakithi le iTorah yafika incwadi yamaJuda le ingakho wabona amaJuda ehlakaniphe kanje and iyichilo lento ukuthi niyabantu abamnyama niphuwa ngalendlela niphuwa ngayo lo nithi ngikhalela amaJuda ayigqila zoFaro kwaIsrael amaJuda isizwe esakhethwe uNkulunkulu shenina nabaka Sathane ingakho nenziwe igqila nje engakhulunywa nangane emaBhayibhelini ukuthi nani igqila because iEgypt iseAfrica akwazi ukuthi uFaro wengathatha amaJuda isizwe sincane kanje asenza igqila yeke nina umuntu omnyama ustrong abangicabanga ukuthi in the entire world ukhona umuntu physically ongaba strong ukudlula umuntu omnyama ingakho nenziwe igqila ndingafundiswa ngale nto leyo so nansi into enenza nibe cheap engqondweni ilama holy books holy bible fika nama slave masters evela eEurope iholy Quran yafika nama slave masters evela eArabia le incwadi yamaJuda le ayikhulula ngayo ingakho sithi ngelinye ilanga mhlambe ngawasiza namaNazaretha ngoba ukhona umkhululi okhona phakathi kwawo owushembe nabo beyikhandelela beBhayibheli ngalokufunda incwadi ekwafika kuzoxhashazwa ngazo abantu la ngoba akukho right nalo nto leyo ngesikhathi amaJuda ephuma noma ethola inkululeko ayikhandela wona incwadi yawo engcwele kwathiwa iTorah nani maNazaretha ngawenza umqondo ngelinye ilanga ukuthi nani nikhandi incwadi yeni yeBhayibheli iBhayibheli leni la kwaShembe yabona ngalona isitshelo ukuthi sofunda kwabaseKorinte wayinina nikwaze eKorinte wayesingafundi kwabakaNongoma wayesingafundi kwabaseDumbe eBilanyoni mhlambe mangosuthu njalo sifunde kanti sofunda kwabaseRoma samaRoma nani niguqe ngamadolo ni sikhuluma indaba yakwaZulu mhlambe ngelinye ilanga ngiyosiza lonto but asikho ke lapho kangako nina abantu abamnyama niyahlupheka iqiniso le nto leyo emqondweni niyashoda kakhulu ngoba nasesikoleni into enifundayo azikho relevant empilweni la emhlabeni yabo ingane zethu sifuqa ngo-natural science ngabe ifunda agriculture into engabe ifundwa ingane isuka ka-first uphuma ka-matric ingane ifundiswa ngehistory yazo hayi yonke le nonsense ekuthiwa izofakwa ezikoleni manje yo sex education yabo but ke asikho lapho engane zakwethu isihloko esokhuluma ngaso namhlanje asifuna ukungena kakhulu ezintweni ezithinta impilo nani sokukhuluma ngemali namhlanje ukuthi emhlabeni uzuphila udinga ini imali akudingeka ukuthi uzuphatha isibhamu uhamba ukhomba cha ayikho lonto leyo akudingeka ukuthi uzuveza amathanga anoke nibuka amasulumane ngakuze uthiwa begqekeza yabo ngeke kuze kuthiwa abafazi bakhona baveza amathanga ukuze baheha amadoda anemali khona bezoba nemali basebenzisa umqondo they work smart bane sign yabo ethi halal esho ukuthi bona bazokwazi phela uhalal wengane zakwethu that's a war impilo yanto mina ngokubuka kwami ngoba bathi bona bangcwele badla ukudla okuhlambulukile okungcwele okubusisa egameni lika Allah then ngeke bakuthenge ukudla komunye umuntu shethi into engenayo halal ama-Muslim akayithengi uyabo nina niyayithenga into enohalal nidle bona bathengi lutho kini nansi into eyenzakalayo ngoba ngithi siphilela imali yabona ngesikhathi bethi bona bahalal bacashe ngayo ngoba ngithi impi nje lento le ngeke baninike imali nina abantu abamnyama ngoba nina nikho halal yezwa lonto leyo kodwa ningekho halal ninjalo ningcolile ngoba phela ukuthi uhalal kusho ukuthi uclean shethi mawungekho halal ungcolile kodwa ungcolile unjalo bayithatha imali yakho nansi into eyenzakalayo ngesikhathi bethatha imali ngakuwe
iya ngakubo, they are getting richer and richer. Wena ngesikhathi uluza imali iya ngakubona, you are getting poor and poor. That is why ni poor abantu abamnyama, because aninasi strategy sokuhlangana. Uyabona ama Muslim ngobe phusha uhalal, nani ngabe no black lalweni, yabo, mhlawumbe inkosi yamaZulu ithi ilula lento, ngoba vele kuyiqiniso engane zakwethu. Yabona nje umlungu angamthengela umuntu omnyama ebhizinisini. Buka la, bangakoshisa nyama ngakini, wakwabona belungu beswenka begqoka bethatha intombi zabo bethi bakhipha intombi zabo beze kushisa nyama ngakini. Ngeke bayenze lonto leyo. NamaNdiya ngeke ayenze lonto leyo, namaSulumane ngeke ayenze lonto, namaBhunu ngeke ayenze lonto. Labantu basupportana bodwa, thina siyidwedwe zabo, so domet babo. Sithatha imali siyinika bona, they are getting richer and richer. Thina imali yancipha ngakithi, we are getting poor and poor. And akekho umuntu ositshela lelo qiniso lelo. Nansi into esiphilele emhlabeni. It's been 31 years of freedom, but yeah, sesineminyaka u31 sikhululekile la South Africa. Kodwa khona inkinga esinayo. What is the poorest race in South Africa and why? Uyazi ukuthi nansi indaba. Uyabona leli light leli sizokhanyisa. We are here to bring the light. Asizile ukuzondelela. Wengane zakuthi lihle iqiniso niphuwa nabantu abamnyama. I'm telling you. Zonke ke lezi ifundiswa ngekubiza ngama educated idiots. Yabo lezi ifundiswa okumbuka umuntu ophila kangcono, uphila kwi space sakhe. Akutshela ukuthi mina ngafunda, ingakho ngiphila kangcono. Ukubalekela isikole kunjalo kudonsa kanzima emhlabeni wesidwedwe ndini. Okubuze siphukuphuku ndini ukuthi zingaki ifundiswa ezikhona eyidayisa ngo-Afbob. Hayi kabi. Eyisebenza, uyazi umuntu ahambe uyofunda buye ne-degree e-university, kumsebenzi uthola i-degree e-university. Angawuthola umsebenzi aqhubeke ebe ne-honors. Aqhubeke angawuthola umsebenzi. Egcine sesebenza ethengisa into zembhede la mashit nani. Yahambe edayisa imshwalense, umsebenzi ungekho. Uyabo. So it's been 31 years. What is the poor race in South Africa and why? Buka lana ke. ESouth Africa sinamaNdiya. Sinabelungu. SinamaBhunu. SinamaSulumane. AmaSulumane namaNdiya abafethu ukuhlukene. AmaSulumane ama-Arabs kahle kahle. Ngawabala amaSulumane abantu abamnyama ngoba phela uma umuntu omnyama uyilulwane. Is either uhamba ulandela amaJuda noma ulandela ama-Arabs, right? Ngithe sinamaNdiya, sinabelungu, sinamaBhunu, sinamaSulumane, sinamaChina. Njengamanje sekufike ama-foreigner, oma-Pakistan, oma-Somalia, o-Ethiopia. Uyayizwa leyo nto leyo. Sesiyi-mix up into ongayazi ukuthi ibhekephi. Nansi ke indaba. What is the poorest race in South Africa and why? Uyazi ukuthi yiphi poor i-race poor eSouth Africa? Yabantu abamnyama, whether umXhosa, umZulu, umNdebele, umSuthu, umTswana, umTsonga, wini, as long as umuntu omnyama, you are the poorest. Nina ne poor. Then we need to find a reason why ni poor nabantu abamnyama. That is what we need to focus on. Ukuthi why ni poor nabantu abamnyama. Phela umuntu ophuwa webafethu umuntu ongenayo imali kahle kahle makhulunywe iqiniso. Yabo lento le. Nale ingakho ubona lentokazi iphakamisa usikisi ukuthi igcwele mfethu, igcwele ngale mpahla le. Most yabantu abasejele bebezama lento le. And ejele wengane zakuthi igcwele abantu abamnyama. Niyazi why igcwele abantu abamnyama? Asiyikhulumi lezi zinto yabo lezi zinto esikhuluma ngazo manje. Kufuze ukungabe ama-channel a-addressa lento maningi. Yabo. Abantu futhi abasafuna ukusubscribe kule channel. Angazi indaba mina abantu bakithi bebe stupid kanje. Ngoba phela lezi zinto it's a must ukuthi sikhulume ngazo engane zakwethu. Emhlabeni siphilela imali. Yini esingayenza thina abantu abamnyama ukuthi sibe nemali? I'm sure kunesiduphu ngesesothi nenhliziyo ezimbi kabi abantu abamnyama. Nina abantu abamnyama basupportani. Lalela la kutshele mina. Uyabonga ngoba ningenayo imali. Nina abantu abamnyama. Ezinye izizwe ngoba ngikutshela, uyabona iSulumane alizwani nokunika omunye umuntu ongelona iSulumane imali. Liyamncisha ngoba emhlabeni ukuze uphile ufuna ube nemali.
amasulumane kutsheleke mina ayatshenana ukuthi omunye umuntu ungamniki imali, ayikho lento ohalali nani ungamniki omunye umuntu imali ngoba once wanika esinye isizwe imali sizoba richer, nina nizoba poor, nihambe beyonigqilaza nisebenzele bona. Namabhunu into efanayo, nabelungu into efanayo, namaNdiya into efanayo. Zonke lezizwe lezi zithi ngisho ama foreigner lokufikela eSouth Africa manje obuko Somalia. AmaSomali avule zonke izitolo azabulala nezingane zeni ngama chips namakhekhe. Yabo niqhubeke futhi nithenge ngoba ave ni stupid bantu abamnyama ngazi indaba mina. Angazi noma sikusafana sifene senifaka kuvuka omunye ushaka nifake isagila mhlawumbe ingqondo ibuya, I don't know. Ngoba namaSomali asefikile anikhipha belokhuzaneni emabhizinisini ipaza shop lezi ade ninazo athatha over, yabo. Nawo mase thatha imali kini asapotana odwa, ngeke wafice nje amaSomali nje isquad sabafana baseSomalia nezintombi zabo noma isquad sezinsizwa zase-Ethiopia nezintombi zabo bethi beze lokushini bazonisapha, ngeke benze lonto le. Kodwa nina ngoba ni stupid nihamba imali ninika nombani, kodwa ngimtshele uyabona mangabe nifuna ukuba nemali ncishani, yabo bonke lama foreigner agcwele la endaweni zenu ningathengi kuwona, bancisheni imali, simple as that. Don't worry, yabona manje bancisha imali musana kulona yini lento le looting, lento lonithatha ukudla kwabo ngoba kuyafanana bopha amaphoyisa niyejele, uyabo, niyejele nokhambisa ejele ndejela kumnandi, bancisheni imali. Zonke lezi zizwe zincisha imali, mina sengibone kahle and nginesibindi zokunitshela iqiniso futhi ngakho ngeke ngayivezi ngoba mangayiveza mhlawumbe ngangena enkingeni. Zonke lezi zizwe zisincisha imali. Ngiyabuza namhlanje wengane zakwethu, namhlanje siyahamba nabangani bami siya eMaritzburg. Masifike eMaritzburg sothenga kahlophe wengane zakwethu inyama kahlophe elokhuzaneni kunebhusha lapha nelosi inyama kuthiwa kahlophe. Kahlophe ufica gcola abantu abamnyama kuphela. Ngeke umfica umlungu, ngeke ulifica ibhunu, ngeke ulifica isulumane, ngeke ulifica iNdiya. Basincisha imali. Yithina ilimi kufuna sinike bona imali. Yabona manifuna uba nalento asingalo siqamba manga sithi abantu abamnyama banenhliziyo ezimbi nabelungu banenhliziyo ezimbi yabi. Namabhuna nenhliziyo ezimbi. Akekho umuntu ongena inhliziyo embi emhlabeni ngane zakwethu. Sidalwa nje akekho umuntu ongena inhliziyo embi. Ngiyangicasula mina lento ukuthi masikhuluma sabantu abamnyama siloda nesigxikana sithi sinenhliziyo ezimbi. Bonke labantu banenhliziyo ezimbi. So nitshela ngelinye ilanga ukuthi kanjani. Umuntu omnyama nginitsheleke mina angikaze ngizokuthiwa umuntu omnyama wake wenza wake wenza umlungu isigqila noma wakwasuka la eAfrica wayocolonize abanye abantu. Asinazi inhliziyo ezimbi bithina ukudlula lezi ezinye izizwe. Ubani wakwenza ukuthiwa abantu baseNigeria bake basuka eNigeria bayocolonize abantu baseItaly noma baseSpain? Ayikho lonto. Yizo lezi igebengu ezasuka le zazoxhaphaza thina la. Namhlanje kuthiwa thina sinenhliziyo ezimbi, amanga ayikho lonto leyo. Sancishwa la basivalela la. Yingakho silosinivezela leza ihlokwanyana. Wengane zakwethu sabantu abamnyama siyahlupheka. Isizathu sokuthi sihlupheke ilento ukuthi sihlezi pheke kwengqondo. Ngitsheleke mina. Nazi isigebengu, ngoba lesigebengu lesi uPope Francis lo. Ningixolele nabantu enisonto eMaromeni. Iyangicika kodwa lento kaPope Francis. UPope Francis wathi, how I would love a church that is poor and for the poor. Let me explain this in Zulu. Uthi uPope ave ngilithanda isonto labantu abayihlupheki and nabantu abakulelo sonto abahluphekayo. Usho kanje, how I would love a poor church, how I would love a church that is poor and for the poor. Usho kanje. But mawuthi uyabheka lo Pope lo bane Vatican Bank. Awuyizwe kahle lento le. Bane Vatican Bank and it was founded by Pope Pius ngomhla ka-27 June 1942. Wengane zakwethu ebhank kuhlala imali. Mawunemali ihlala ebhank and kunama charges abakucharge on a monthly basis. Watsheleka imali yonke into akhona icharge nje, ngisho ngibe ngakusendela SMS icharge. Lo baba lo phela bathi in life you must lead by an example. Uthi yena uthanda isonto lehlupheki elinabantu phakathi abahluphekayo. Kodwa yena banebhenki bona. Kwenziwela nini abantu abamnyama nenziwe iqhele ukuthi ni understand le nonsense yokuhlupheka? Yezwa lonto le. Nibe nenhliziyo uyabona umuntu ohluphekayo wengane zakwethu othi ukutshele kanje. Futhi kahle ngoba ngikhuluma nehlupheki.
ngikhuluma nabantu abayidwedwe zezinye izizwe kukahle nizoyi-understanda kahle lento sikuyeke lokhu lezi iduphunganyana lezi eziphila kangcono ngoba akulula zingizwe ukuthi ngithini and anginandaba nazo ifocus yami ayikho kakhulu kuzona ngoba kuyafana nje sisaphila kangcono for now emva kwesikhathi lezi zinto seyifile ingane zabo izoba idwedwe njengathi sonke thina abantu abamnyama ngoba wengane zakwethu abelungu basibekala namasulumane silala sikhona uyabo saqala la basihudula bazosilahla la uyezwa lonto leyo silala sikhona thina sifika nalento sizokhanyisa umuntu omnyama sifuna umqondo wakhe wenze njani uqaqeke nakho ke la sikhona athi sidlule phambili kancane. Remember, making money is the art, working is the art, but good business is the best art. Lokho kwasho Andy Warhol. Wengane zakwethu. Uyabona ngoba sithi incishana ama-foreigner, bonke lama-foreigner uthi ngithi kunenza kancane. Wengane zakwethu nabona wonke lama-foreigner agcwele phakathi kwenu. Ako Somalia, Ethiopia, Pakistan, Bangladesh asedla amabhizinisi enu, ama-spaza shop. Athatha over. Yezwa lento engishoyo. Athatha imali kini ukuze wona afundise izingane zawo. Izingane zawo izothi mase ekhulile igqilaze ezenu. Yekani uba stupid kanje abantu abamnyama. Yingakho sithi hlukana notshwala. Hlukana nogwayi. Hlukana nokudansa. Ake nikufunda ukufocus empilweni. Life is not about entertainment. It's not about watching football. It's not about making sex, making babies. Ezokhula ezoba idwedwe zezinye izizwe. Ukuba nemali emhlabeni kuyinto enhle. Uyabona? Nanokusebenza wengane zakwethu kuyinto enhle ngoba kufaka imali. Kodwa nansi into ekhona, good business is the best art. Ingakho sithi take over business. Ncishane ezinye izizwe imali. Niyabona abelungu ngoba uthi kubuze kahle. Ngothi kubuze. Kuneyindawo sike sinqamule la. Ngeke ngahlala kakhulu eFriday mina. Konongoma zonke lezo ndawo kombazwane komkhuze lapha ngeke ngafika. Sanqamula amazwi ngisho nakomsinga la sike sinqamule sibone nala ko Kranscorp la eMaritzburg vele ke ngikhulele khona kakhulu nakanongoma. Uyazi umlungu ukuthame athe ngo-anyanisi kumuntu akayenzi lo. U-anyanisa unjalo anyanisa akayenzi lonto le. Nesulumana liyenzi lonto le. Kodwa nina ningena lapha ko Save Hyper kuzo zonke lezi zitolo noshiya indodla zeimali. Why ningaqala amabhizinisi enu? Ingoba ngisho nje ukuthi thina abantu abamnyama sisazoqhubeka kwengane zakwethu sisuke emjondolo la sihlala khona ko Mayville. Siyophipha uthuvu beingane zabelungu. Siyowashela abelungu abasihlezi phekwe engqondo. Let's start yabona zonke lama foreign agcwele emalokishini enu. They are starting yama business because that is the best art. Babone kahle ukuthi uma umuntu uphila ufuna ube nemali. Uma usebenza imali uba nayo. Kodwa once wakuyi-business uba nemali eningi ngoba abantu bakufuqela ngemali. Yingakho amasulumani imali eziranda ngakona kuphela. Ngoba nabelungu benze njalo, amabhunu enze njalo, zonke izizwe zenze njalo. Isizwe singayenzi lonto leyo isabantu abamnyama kuphela. Ngoba sabhajwe emasontweni laphana kufunda lezi zinganekwane zakaJuda ukuthi oba nesihe ohamba uthanda abantu ongabazi ngisho umuntu engakuthanda kuthiwa athanda isitha sakho umuntu ekuncisha imali afuna ube isidwedwe ube isigqila ube isihlupheke emhlabeni wena le mali onayo encane uphinde uyibuyisele kuyo that is very silly. Yingakho nihlupheka abantu abamnyama because you are not in business. Kusizani ngoba manje yakwi business ngebe support abantu abamnyama. Don't worry sikushayphela bona njengamanje ukuthi yekani ukuba stupid. Niyahamba nema restaurant ema-mall. Ingane yami yokuba ne-birthday nize nishaye igubhu ngangisho le restaurant kune restaurant nje kuze kushawe ilokhu njani ama-drum kuqu ngathi seZion happy birthday to you. That's a good thing. Ku right. Kodwa why abelungu bengeze kuma business ethu beze besuke nje komhlanga rocks kuthiwa balapha ka Max bazo celebrate ama birthday sithi siyafika sabantu abamnyama siso support uMax sifice kubopha abelungu namandiya kugcwele bona abayenzi lonto leyo ngoba uMax umuntu omnyama kufuneka ahlupheke nezingane zethu zakhe ngoba erich nje kanje usupportwa yithi bantu abamnyama and iyangicika lonto leyo.
nani incishani zonke le ndaba ukuthi eSouth Africa we are united, that's rubbish. Amanga ayikho lonto leyo, ikhohlisana ihlomile ingane zakwethu. Ifa lehula dliwa ihlakaniphi, lala laza bazokwengula. If you were born poor, it's not your mistake, but if you die poor, it's your mistake. Mawuthi wazalwa uhlupheka akulona icala lakho lelo, kodwa mawukuthi uzozufe uhlupheka, it's your mistake. Buka la, yabona iSomali wengane zakwethu, mphumela obala udede nje. Izwe liphuwa, that's a failed government. Liphuwa lela lizwe lela. Ethiopia izwe liphuwa, iPakistan izwe liphuwa, wonke lama-foreigner abhuza la ezweni lethu. Yazi axoshwe yini ngakuba ayizimpi, axoshwa imost, axoshwa ngayizimpi, axoshwe indlala, axoshwe indlala kukho kunye. Uyabona nje eLesotho akukhompese eLesotho, eSwaziland akukhompese eSwaziland, eZimbabwe akukhompese eZimbabwe, Zimbabwe, ko Bangladesh akukhompese eBangladesh. Bagcwele la kodwa. Uyazi why begcwele la? Banibambele ukuthi nina abantu abamnyama ni stupid and nezifundiso zakini zi stupid, ngoba ngeke nje bavula ichannel. Ngoba ngisho wengane zakwethu abole channel ufuna utshela iqiniso kahle kahle, whether niya subscriber unsubscribe into engenandaba. Siyathanda impela ni subscribe, engakho sithi please subscribe, share the video and hit the like button. Kodwa mawuzi ukuthi emoyeni wakho ngeke uyenze le nto, awuyeka, ngeke sikuncengele le nto leyo. Uyabona umuntu omnyama uyahlupheka and ngeke sincenge ukuthi how siyancenga usizi. Mina ngiyalazi, ngihlalile emjondolo emlazi, ngiyalazi usizi. Alincengani usizi mfowethu. Usizi likwenza ukuthi untshontshe ugange. Usizi lukwenza ukuthi uthandane no-aunt omdala ongamele ngabuthandana naye. Lukwenza ukuthi mawuyingane intombazane encane uqoma umuntu omdala ongakuzala ngoba ubanjwe usizi. Ukutshele mina manje bese ungitshela ukuthi mazi sikhuluma nani soncenga yekusemhlabeni la wengane zakwethu. Sazalwa yihlupheki, nathi siyahlupheka, sikwazi ukushiya ihlupheki la. Akukhona esoncenga nangayo. If you were born poor, it's not your mistake, but if you die poor, it's your mistake. This is how they interpret it. I'm a foreigner, ne? I was born poor, I don't want to die poor because that will be my mistake. Ngazalwa ngihlupheka, angikwazi ukuthi ngingaze ngife ngihlupheka. Njengamanje ngiyahamba ngiye eSouth Africa. Mangifika eSouth Africa ngizovula ibhizinisi ngoba lezi duphunga zalapha eSouth Africa zizonjani, zizongisupport. Lezi duphunga zalapha eSouth Africa zizonika mina imali ngifundise izingane zami ukuze izingane zami zikhule zigqilaze izingane zabo. Finish, simple as that. Nina abantu abamnyama ngoba nihlupheka, ngifuna unitshela it's your choice. Kunencwadi esiyifundayo ka Craig Mills ethi Why Africans Are Poor and What Africans Can Do About It. Bese ethi Poverty is Now Optional. Craig Mills uthi why kungani sabantu abamnyama sihlupheka and yini lento ekufuna siyenze sabantu abamnyama ezokwenza ukuthi thina abantu abamnyama singahlupheki kanje. Bese ethi mawuhlupheka umuntu omnyama yingoba ukuthanda ukuhlupheka, and uqinisile. Nina abantu abamnyama niyakuthanda ukuhlupheka, nganitshela mina niyakuthanda ukuhlupheka. Why nikuthanda ukuhlupheka? Business is the best art. Engabe niqala small businesses, ngisho amakhanda ingane zakwethu nwenziwa ama-foreign, inzipho nenziwa ama-foreign, yonke nina abantu abamnyama bala eSouth Africa nazi ini lento eniyaziyo, niyasihlaza kodwa ingane zakwethu kule nina nazi ukudaka utshwala nokudansa nokukhuluma isingisi, yonke into. A small thing like a bread ufuna ngeke umfana wase-Ethiopia, ufuna ngeke umfana wase-Somalia in my country. Cha, niyasihlaza ingane zakwethu futhi kule senitshela iqiniso, niyasihlaza nje lihle iqiniso. Nina ingane ezincane enikhulayo nilalele, nisubscribe kule channel le, niyayidinga le information ngoba umuntu omdala mase fucked up ayikho into ongayenza ngayo, ayikho ngoba ingekho, niyayidinga le information. Thina hayi ngoba sidelelwe ingane zakwethu, we bring the light. That is why you see this image. Ngoba nina abantu abamnyama nenziwe igqila niyahlupheka, sifuna ukuniqaqa umqondo. Yonke lento esikhuluma ngayo, we are trying to bring a light in your brain system. Ayikho futhi enye into khona. Bonke abantu basuka le bezela bafike banikhipha. Why nivuma ukukhishwa emabhizinisi nama-foreigner? Why? Ngeke ngahlala ePretoria mina lapha kunoshisa nyama weChina bekugcwala ndoda.
angazi ukuthi buka Steve ibani Steve Vovo into enjalo lapha eSunny Park kugcwala ichannel likoleka imali abantu abamnyama befike bezodla ipapa nani bese kuthiwa iSouth Africa ikhululekile kodwa ngeke iChina lisuke edrobheni lihambe le eMamelodi noma eGarankuwa noma eMabopane ehamba nje ama China ethe support abantu abamnyama nina abantu abamnyama nilona athatha imali ifuqa kwabezizwe bese nihambe nikhamisa la nithi niyahlupheka hayi sisi mani iyacika le nto leyo ninenza ngamasibomu iyacika lo ifana nomsangano wenu afika amaPakistani lezi zinto wonke lama foreigner agcwele la anidayisele izidlo ezobulala izingane zenu niphume uhulumeni ahambe ebutha ukudla kulabantu at the end mase kubuthile ukudla kwathi ukugcwala kwemedia few weeks after that nina futhi nihamba niyothenga kulabantu abanibulala ngokudla nina futhi kanti ni emakhandeni ukusebenza kahle kodwa wazi kahle ukuthi kulabo abantu kutholakala ukudla okubolile niyafa kubolile ngisho ungacheck ama expiry date ku expire lento non stop niyaqhubeka niyadla kodwa that is why skip I video ethi iyichilo inhlupheke ebhekene namaNazaretha mawumNazaretha ngathi ungayichecka lento iyichilo lonto leyo ukhona ushembe phakathi kwenu buka nani nisizwe ninodwa kodwa nanani namabhizinisi aninalutho lono guqa phambi kaShembe lapha Nkosi ngahlupheka ngicela umsebenzi ucela kuba umsebenzi khona umuntu ofuna acabangele wena ukuthi ufuna usebenze abantu uShembe uthi emva komthandazo uthi abathi igejulimi uzophila musu ngamcela ukudla kubantu uthi hlanganani nibe munye njengebumba lika cement kodwa nani nihamba uya esifungweni sika 14 nesifungweni sika 25 uya esifungweni sika 23 ngesabatha kodwa ugqila zomfana waseSomalia wasePakistan hayi bakwethu ngeke niyakudinga ukusubscribe kule channel ningalona isibhedlela nithi sidelela abantu vela ayikho lento yenu hayi into esonincenga yona la nansi ke kodwa into enza umuntu omnyama wabhajwa engqondweni yabona ezintweni zonke ezikhona ungabe kutshwala beka insangu beke noma uluphi uhlobo lesidakamizo ayikho into eyingozi engqondweni yomuntu ukudlula le nonsense le because this is rubbish kahle kahle uyabona uThuvi noma amasimba afakwa la etoilet yabona lezi zinto uma umuntu omnyama thatha lento le yonke lento whether you call it the holy Quran holy Bible yonke le nonsense le akuyona into yomuntu omnyama le wengane zakwethu phela la ngizokhuluma ngeSouth Africa ngalo ngikhuluma ngeningi amazwe amaningi la laba futhi kunamaZulu kunamaXhosa kunamampondo kunamandebele kunamabhaca kunabatswana kunamantsonga kunamapedi yonke lonto sabantu abamnyama engane zakwethu namandebele yonke lonto le sabantu abamnyama iTorah yini lento iTorah le yamaJuda iHoly Bible yama Europeans njengoba sike sachaza eqaleni iQuran yamaSulumane yonke lento yalethu uzoxhaphaza umuntu omnyama. The reason why Africans are poor and what Africans can do about it, one of the things efuna siyenze ukuthatha lento siyifake ebhoshi siyiflash ihambe siyikhiphe engqondweni zethu siyiflash ihambe khona umqondo wethu uzosebenza ngendlela eright ngoba ngithi incishane ezinye izizwe imali iBhayibheli izokutshela ukuthi wothanda isitha sakho wothanda wakhelene naye umthanda kanjani uJehova uhluloko ukuthanda umakhelwane wakho awungitshela umakhelwane ngoba izinja kanjeni weNkulunkulu wami ngempela umuntu akacasulo ukuthi usuthenga imoto akuthakathele ukuthi unemoto ukuthi athanda lo muntu uyakuthakatha umuntu ngapha lithi iBhayibheli liqhubeka umthanda aqothi izingane zakhe ayiqede lithi iBhayibheli liqhubeka umthanda that's rubbish man that's nonsense abelungu mabefika la bebenganifunda la nihambe khona banifaka induku banikhaphela endaweni engasile banifaka emahlanzeni bathatha umhlaba wenu bathi thanda isitha sakho kodwa uyisitha sakho lo muntu ukushaya kukhipha endaweni endlini yakho uyalima la uhleli khona bese kufundisa le nonsense ebhalwe la eBhayibhelini ethi wena mthande khona enza lo masimba kuwe that's rubbish man that's nonsense that's why we say take all this nonsense flush it and then you'll be fine uzophila njengathi mina I know ukuthi abantu abaningi mabesilale batshethi siyahlanya la emakhaya kanti thina is right abantu abahlanya abantu ababhajwa kulento le this has nothing to do with you that is why you need to take it and flush it otherwise you'll be poor forever. Napoleon Bonaparte what religion is a good stuff which prevents the poor from murdering the rich inkolo nathi into ekhandelwayo noyengane zakwethu kwakukhubaza umqondo womuntu angathi inkolo
angathi inkolo yabezizwe, inkolo eyafika nabantu esingabazi njengale iBhayibheli iyafika nama-Europeans, abantu abasigqilaza. Phela o-ANC babengekho ey'ngane zakwethu, nomkhonto wesizwe kufuna sinitshele iqiniso. Ayikho into kwakuthiwa i-ANC. I-ANC yafonywa ukukhulula umuntu omnyama ebugqeleni abafika nabantu ababesiphathele iBhayibheli abelungu. Baba ne-army winger yabo ebizwa ngomkhonto wesizwe. Yabona? Ukuthi akuliwe nalabantu ngoba basidakelwa labantu bakubhonya ngapha bavula amasonto ngesikhathi bekubhonya bethi umuntu meguquza ngapha mnika aguquze ngapha. What kind of nonsense is that? That is why esho lo baba uNapoleon Bonaparte, what irreligion, this Bible religion is a good stuff which prevents the poor from murdering the rich. Umuntu omnyama mawumfake lento ngeke aze akwazi ukulwa nawe. Number 1, mawufika wena mlungu nalento le uzomenza umuntu omnyama bephuwa. Umuntu ophuwa umuntu oyisihlupheki. Ingakho sikhuluma ngemali today. Ukuthi ukuze umuntu oyisihlupheke engakubulala emfake lento le vela avulunga ufana nezimvuma. Ingakho noJesu kwathiwa iHoly Lamb of God. Ufana nezimvuma sufugxishwe kahle lento. Umuntu ufika kwenza ubephuwa. Nje kunesonto lengapha eKranskop. Basonta abantu kulela sonto lelanda livela la Afrika nomlungu waseGermany. Basonta abantu lapha. Kodwa abanayo imali. Abantu abaphethe isonto ba-rich banamabhizinisi lapha. Kodwa abantu abasonto khona banamabhizinisi. Into ethi ayibe kanjalo kahle kahle. Mase kukhulunywa amaqiniso nje singawagqokisi ukuthi nje asuke kube nzima ukwagwinya mawakhuluma ngobe nje. Yabo. Inkolo yakhanda ukuthi abelungu mangabe nibhonya beniphuca umhlaba wenu. Benenza igqile ezelweni ningalwi. Inhloso nje yenkolo yeBhayibheli kwakuyile ayikho futhi enye. Indaba ukuthi yokufaka ezulwini amanga ayikho lonto le. Amanga. Nize nikwazi lokho namhlanje. Kuze noma senifile nibhayiza lapha phambili ningathi anitshelwanga. Kuthiwa abangazazi lezi indaba nibatshela ngangani. Bokhala ngani ihlobo zabo. Nakho ke siyanitshela manje. Mase ufile uqinise ekhanda fusekhambi yesihogweni umhlathi wakho. La mawuqhubeka ngithi siyafunda la. Religion acts as a social control mechanism, keeping the impoverished population from rising up against the wealthy due to moral constraint imposed by their faith. Inkolo engane zakwethu. Ukholo lwami. We mhlathi wakho akokholo lwakho la. Iyafika negibengu lento le. Ingakho sithi ifake netoilet niphazamisa umqondo. Ingakho nikhubazeke kanje nihlupheka. Nihlulwa ngisho nakubona into esimple ukuthi kusuka umfana waseSomalia hey labafana benza imali bathi mabese nemali bese beqhumisa amajongo sethu la baze bazalise kuphembeka imbewu esingazazi. Lonto funa siyikhuze lonto le. Inkolo yakha it's a control mechanism yakhandela ukucontrol abantu. Igama lithi impoverished population abantu abebengahlupheki abenziwe isystem njengesystem yeapartheid ukuthi babe yihlupheki. So ngesikhathi senihlupheka angithi kunomuntu owealthy umlungu ufika abe rich ingakho sithi abelungu umlungu wami umlungu urich umlungu yabo. Ngesikhathi wanina abantu abamnyama nihlupheka inkolo ikhandelwe khona ukunicontrol ukuthi ningalwi nomuntu owealthy nomuntu ocebile. Ngoba inkolo yabo makuthiwa moral constraints imposed by their faith angithi izobe sikutshela inkolo ungayiphindiseleli ukhona uNkulunkulu uzokuphindiselela. Angithi ayizona nto le. Othanda isitha sakho usiphakele yonke lo msangano lo umsebenzi wereligion ukucontrola ukuthi ube kuleso simo ukuthi noma usosizini understand. Kunaleli iculo leliculwa kudala lithi ngumfokazi lapha emhlabeni likhona izulu ikhaya lami. Noma ngingagqoka amanikiniki la emhlabeni akunandaba ikhona ingubo emhlophe le emazulwini awukwazi kodwa ezulwini. Umfokazi emhlabeni ufuniswe abantu abafika nalento ukuthi bazodla izwe lakho ngoba wena uyinja la emhlabeni uyabo. Umsebenzi wenkolo lo mangabe black conscious umthanda umuntu omnyama kuzokuphoqa ukuthi ukhulume ngalendlela esikhuluma ngayo. Mawumthanda umuntu omnyama kuzokuphoqa ukuthi ukhulume ngalendlela esikhuluma ngayo. Ungabi nandaba ukuthi abantu bazokuanalyze kanjani. Vela abantu abamnyama bahlupheka, take it or leave it. Lastly, ngoba sike sasho sathi we are a house of radical intellectuals. Sikhuluma isiZulu, inhloso yethu akukhona ukudelela abantu. Sibona abantu abakithi bamnyama behlupheka. This is Africa. Umuntu omnyama lo muntu omnyama wakhandwa isystem yeBhayibheli namaTorah namaQuran
ukuthi umuntu omnyama ka understand ukuthi umfokazi emhlabeni uyinja ufuna abe isidwedwe sezinye izizwe acelwe agqilazwe ingunaphakade. That's rubbish. Ngumuntu omnyama, that's why ngikhuluma my own language. Ukukhulula abantu bakithi abamnyama engqondweni, sifuna ba break ama chains, sibakhanyisele bahlakaniphe njengezinye izizwe. Ingakho sinicela ukuthi ncishane ezinye izizwe imali, hambani vulana amabhizinisi nisupportane nodwa, khona nizoba nemali. Ngoba ngisho ukuthi isiphetho lezi ingane zakwethu, umNazaretha, ngiyacela bakwethu, kune video sikhiphile la ethi iyichilo inhlupheko ebhekene namaNazaretha yinde. Phela nento kaShembe wengane zakwethu yinde, isukubathi isuka ngabo 1910 izifike la sikhona njengamanje, more than 100 years. Yinde leyo nto leyo, and iyacasula. Ngifuna ukuphinda lokhu, iyacasula lento kubona amaNazaretha ehlupheka enoNkulunkulu phakathi kwawo. Yingakho sikhiphe ivideo ethi iyichilo inhlupheko ebhekene namaNazaretha, ngoba uShembe usenikhombisile indlela la kuhanjwa khona. Yekani ukuba stupid. Yingakho sithi nani khandani iBhayibheli lenu, ungalonifundana namaBhayibheli lapha elokhuzaneni. uShembe mefika la ukhanda isihlabelelo samaNazaretha, and kuthiwa ubhombela isitimela samapondo. uShembe oqala wafika la umprofeti uIsaiah Shembe wengafundile, uyena wafika lezi ihlabelelo lezi. Kuthiwa kwakhanda imfumbu zamaphepha, yafika inkosi ilanga yakhanda ihlabelelo zamaNazaretha. Nihlulwa yini-ke pho nina boprofesa enisonta khona ukukhanda iBhayibheli lenu, niye kulona isifundekela ngalezi zinto ama-holy Bible ezinye izizwe, ngoba lapha kukhulunywa ngamaJuda, kukhulunywa ngamaGreek, kukhulunywa ngamaHebrew, kukhulunywa ngoNkulunkulu ka-Abrahama, kukhulunywa ngoNkulunkulu ka-Isaka, kukhulunywa ngoNkulunkulu kaJakobe. Ngapha uShembe uthi nilalele kahle endlu kasenza ngakhona, ningazenzi ubuthunti indlebe zenu nenhliziyo zenu, ningazenzi lukhuni. Thina singabendlu kasenza ngakhona. Yini ngoba uShembe usekhulumile phakathi kwenu ningakhandele iBhayibheli? Ingakho naniphuwa kanje nilona oguqa lapha phambi kaShembe nithi nifuna umsebenzi. Bafethu asizoncengana nje, likuhle selikhuluma iqiniso. Into enenza nibe phuwa nibhajwe la, nathi into enenza nibe phuwa nibhajwe la, ngoba sisho ukuthi bonke labantu abafika nalezi incwadi banenhliziyo ezimbi, abasifuni, basigqilaza, basenza igqila. Iqiniso lonto leyo. Yingakho kwesinye isikhathi sinifundela iBhayibheli, sinitshela ukuthi lento ayihlanganise lutho nani, kwaxhashazwa abantu abamnyama. Bafowethu, uNkulunkulu uyabathanda abantu abagcina isabatha. uNkulunkulu uyabathanda abagcina usuku lesikhombisa. Nawe-ke isabatha uzuligcine kanye nabendlu yakho bonke, mandlela unayo. Inkosi nibusise bafowethu, nisale nenkosi, siyabonga.